njengoba siyogubha nje siyohlala phansi sizobe sikamabhinda lapho sizobe sikhona sibefike ney'nkani sizogubha ukuba khona kwaleli qembu lethu lombutho wethu ongafani nambutho sokwaba khona e-Afrika nangaphesheya kwey'lwandle akekho wakwenza kanje yithi kuphela singathini ungayigileki singayithini ungazizwa ukuthi yithi noma ungashonaphi eSouth Africa ukuze ngihlangane nomuntu uyazi le-organisation yokukhona ngitheni ndaphela nomkhohlane yami leyo akasho ukuthi ngiyayazi yini lo yithi lapho ngiyafisa ukuthi ngisho ukuthi siyajabula akazenzele iqiniso esinalo iqiniso lelokuthiwa ngeke uze ukuthi hayi angazi sijabula kakhulu ukuzithanda nesifiso sokwenza kwethu angaze ngibone mina iqembu lethu sokulokhu saqala siyagijima asimile basibona zonke iy'ndawo siyazi ukuthi sizoliphatha lelizwe siyazi ukuthi sizoyishintsha lemithetho kwemithetho elihle bengikweliye isonto izolo sikhuluma nabaholi bakhona ngokonakala kwezwe loniwa imithetho ekhona lapho khona iy'ngane ey'ncane noma whatever ngiyamala conclude lapho khona kufa abantu ubusuku nemini khona amaphoyisa kodwa lutho abantu abanamleki lapho khona ubandlululo lokuthi uma umnyama ubukelwa phansi lapho khona umthoma umnyama kulambile lamba uzofe siyayishintsha leyo nto siyayiqeda manje wonke umuntu uzolingana umnyama umhlophe sizolingana umnyama umhlophe uzohlala kule nto okuthiwa isithi idolobha akuzuhlala abomalothile edolobheni bese kuba khona into okuthiwa yini ilokishini akusala khona lezintwana ey'ngane singena sibone ukuthi why thina sifuna singene emkhukhwini sifuna wonke umuntu ahlale lapho okuklini khona lapho ukusekake khona njengabanikazi bezwe sifuna lingane abantu kuzothina abanikazi bezwe asizi ukuqosha muntu asikoshi muntu thina sifuna umawula sihlale ngokufanayo ngithile la umkhonto wesizwe akwazi kwamnandi ngiyabangela umkhonto banesizungu nababangela umkhonto bayazamula basikhulu yithi sikwisizo lethu noma bezani ngiyazi ukuthi bagijima kuze kubusele esiphakathi sisaphakatheni lebusephakathi ukuthi uyakekele
ukuthi sinomkhono okwazayo uzokwazi laba abafuna ukwazi bese nabakwazi asibakwazi kodwa ngokufuna ukwazi umaye bakho sokufaka uphunga nele okwakho lokhu yasinda awusindi okwakho lokho into esiyenzile sayibonakalisa ngenkathi sikhankasa yatshengisa lokho ukuthi ukhona okwenzeka eSouth Africa. Into esiyenzile sihamba la emgwaqweni sigijima ngey'moto sitshela abantu ukuthi sifikile isikhathi sokushintsha impilo yaseSouth Africa. Akekho ongezwanga. Iningi lethu lathi asifuni ukuzo-organize, siyasizela ngokwethu. Wawenza uphathe njalo ayikaze bekhona emhlabeni. Kusho ukuthi sekukhuluma ugogo la, sokukhuluma amakhosi. Ziningi izinto esiyikhulumile esisekuzo oba sikhulume ngokuthi ayikapheleli impilo. Siyakhuluma ngokuthi amakhosi abanikazi bomhlaba kufanele kube yibo abahamba phambili abawuphethe. Amakhosi akithi sekuneminyaka ngeminyaka aphathiswe kwabantu abayizicelagwayo. Sabe kufanele kwababuyele baphathe, so ihleli indlela okuzophathwa ngayo oking namakhosi njalo njalo nokuphathwa kwezwe. Ezweni lokho abakukhulu sizofuna abefundisi babe nendima bashumayele ubungcwele kulelizwe. Haleluya. Sizoshintsha imithetho, sisuse imithetho yamaDashi sifake imithetho yase-Afrika. Asidlali futhi lapho khona imithetho izovimba ukuthi ungabulawa umuntu. Lapho khona imithetho ezovimba ukuthi ingathi ingane na-12 uthola umntwana. Lapho khona ungekuba khona umuntu oyedwa olambile eSouth Africa. Sicelile la sinegolide sisiliva sinokuningi okwezwayo kodwa ithina esilandile kuphela endaba kuphela igebengu. Kungathiwa kunabantu abantu siyigebengu bafake igqoko kodwa igebengu ababulala abantu baze basuswe nasemsebenzini kuyajuleka. Uma kukhona iphoyisa jolile abantu abaningi bonke bamele eceleni ungenzeki lutho. Sizowubuyisa lo mhlaba, sizoba yithi kuzophela ukuhlupheka. Asikwazi ukuhlupheka uma bamkhulu bashiya ifa elingaka la eSouth Africa. Sikwazi ingakho ngithi ngithinta lapha nje ngoba ngifonelwe omunye umuntu ngeke ngisasho ukuthi uyini phakathi kwesizwe. Ekhala ngokuthi Zuma niyasikhohlisa nithe sizoba sephalamende thina amakhosi. Lapho kwenzeka kufonela mina
ngoba besimwezile amahemeni ukuthi khona abakhalayo. Njengoba senzele into thina besenzele ukephalamende, besenzele ukuthatha izwe lakithi siliphathe thina. Kulokhu sase siyabika ukuthi amakhosi wona kufanele aphathe izwe manje. Njengoba nakwamanye amazwe okukhona khona amakhosi abaphethe lawo mazwe. Ayikho lento ekade ngiyibala lapha abantu ababulalanayo abenza konke lokhu. Ngoba kuphethe abantu ababazi abantu. Kodwa umuthatha umuntu ongakaze umuntu wako wakhona nje ingane yakhe. Ukuze uthi umongameli uphethe izwe engenasihe nabantu engihambela ebhadetheni okalaphaya ezimali yethu. Lapho kukhona amakhosi azikho inkinga ngoba bayabazi abantu laba abathunyiwe abadala noNkulunkulu ukuthi bababhasole. Thina-ke ngoba sizihlakaniphi bese sibona ndoda thile nje sisiphathe ngoba singaligama lokuyinika sithi umongameli noma upresident. Emakhosini ukhishwa undunankulu, yena uyaphathizwe ekhonjwe inkosi. Azikho inkinga lapho khona lokho ngoba inkosi iyabazi abantu, iyazi ukuthi abantu baphathwa kanjani. Hayi ukuthi siyobuyela emuva, no. So ithatha amakhosi noking begqoka amabhulukwe njengoba siwagqokile, bengasagqokile amabheshu. Sihlale nabo lapha sithi nakhu babe nezwi ekutheni abantu abavikelwe ezweni lokwabamkhulu. Umhlaba awuvikelwe ezweni lokwabamkhulu, kungathengiswa ngawo. Yithi-ke kulo muntu wemfonela uyithatha le nto yokuthi sikhohlise amakhosi. Ngisho le nto ngoba sithanda ukwanda la nyanga, siwakhohlise ngani ngoba thina sithe sizothatha izwe, amakhosi wona azophatha izwe, abantu basephalamende ngoba ngaphansi kwamakhosi nazikhona emakhosini sakusho konke. Ngenkathi sekubala amavoti, izigebengu zazitshontshe amavoti ethu, sangakwazi ukuwina senze le nto ebesiyisho. Yini-ke manje ukuthi sehlulekile singakawini ngoba sikawini kuphela? Yini ukuthi sehlulekile? Ngenhlanhla ngoba bekuwumuntu omkhulu waXolisi. Usanika ukuthatha izinto ezishiwo abantu ezingasho lutho abajelayo bengakwazi ukujela bathini. Injongo yethu ithatha umbuso wase-South Africa. Asikafiki lapho siyakhona. Sizokwenza lokhu sikushoyo. Akungathiwa sesingabamanga. Uyabona ukuthi abantu sebonakala phela. Umuntu usekaqambamanga mdala. Ubona ngambisi nje ngegama ngoba mkhulu futhi. Ngijwayele ukuphoxa abantu. Ngafundiswa ngisakhula. Umntakaphoxa. Bekufisa abantu ngabe ngisemncane. Bekufundisa ingane ukuthisha wengane. Ungabona kokufika abantu abayinyonyovu. Abahle, abahloniphayo, abahlakaniphileyo, abanabo konke okuhle. Niyabona, angazi noma niyabona yini. Kuney'nkinga ey'khona eziye phakathi kwethu.
sisuke sesihlangane manje ey'nkundleni. Ngixoxele mina, ngixoxele ukuthi yini emnandi yokubambisana ngey'khulu. Tshelani mina, sathi lapha sizama ukulungisa izinto, sase sikhetha abantu abathile. Kuthiwa abantu ababizwa kakhulu. Kuthiwa ukonvina nocoordinator. Convina, coordinator. Abangani abantu ukonvina nocoordinator? Ngeke ngixoxele ngoba sibheke phambili uthathiso. Abanye abantu bakhipha i-energy, amandla abo. Convene nocoordinator bayabala. Ucoordinator waniswa umuntu ocoordinator, convene waniswa umuntu oconvene. Asikwazi ukufika la eduze sithathiso. Sibezilibele ucoordinator noconvene. Ngaphinga lokho mina nocoordinator sebedluleka kanjani. Angabasukisi ocoordinator nocoordinator. Ngoba abantu bazobona. Ipoint enzayo ukugcizelela abafundi lokuthi sibhekene nento yokuthatha izwe. Osibhekene into yokuthatha ukonvina no, yokuthatha izwe supha. Uma sebulapho awuziphethe yokhethwa yini mase ngiyokonvina. Siyezwana. Siyajabula. Enye into alifuneki ulapha. Uma sithi sifuna ukuphathiswe, akubonakala lokho ngezenzo zethu.